Usuthi uyawajika futhi wena. Wenza bani ilimi? Wenza abantu abadala ilimi. Phela into oyishilo kubantu abadala imile. Ngeke ijike futhi ngoba ishiwo bani? Wena. So therefore thola omunye ke, kodwa idingo zaloya sesezandleni zakho. Makuthiwa uyaqhubeka yena, uthola omunye njengami. Well ke, ngesimo sokuthi namhlanje sekuvumelekile lokho, yayibalekile indaba yomuntu wesimame, leya process yomshado, uyayibona leya process yomshado, azothelwa ngenyongo yala ekhaya, yonke into ethi yena ishintshe izongena esibongweni sakuphi, sakathwala. Yayibalekile ekuthenini kumuntu wesimame ikufake lokho ukuthi wena njengoba usungowala ekhaya, uthi wena uvuma ukuthi ufuna ukubelonga kuphunga lenja, akekho omunye oyokubelonga kuwena solanke nje usadonsa umphefumulo. Cha, akukwazi ukuthi aphinde abelonge kuwena. Kodwa ke ngesimo sanamhlanje sekuyenzeka. Uyabona lento yokuthi engeke aphinde abelonge komunye umuntu, yingoba umshado wawungenziwa phakathi kwabantu abaphilayo kuphela ukuthi simbone nangu ngeveyile emhlophe, eshaya amakwayikwayi, efake ne-makeup, kunje kunje. Emuhle. Cha, kodwa kwakuhlanganiswa amakhehla nezalukazi ezithuma umfana wala ekhaya ukuthi, "Umfana wala ekhaya, hamba uyosifunela umuntu ozokwenza njani, hamba uyosifunela umuntu ozosakhela umuzi wethu." Akithi waphuma ngempela umfana, wafike wamcinga, wamthola, wathi, "Nangu umakho umeselane." Wabuya naye. Angisho ukuthi abantu besimama umeselane abakhi. Wabuya naye. Uthe sefikile lo mfana la ekhaya, wafika wabatshela abantu abadala, wathi, "Nangu umakhi ekade ningithuma ukuthi ngiyomfuna, usefikile abantu abadala." Akwakhiwe. Akwakhiweke. Bese bethi abantu abadala, "Ukusuka namhlanje, mntwana wakanasibani bani, wena usunguwala ekhaya ngokuphelele, usuwumakhi wala ekhaya ngokuphelele. Akekho omunye okufuneka athinte le ndlu yokwakhiwa la ekhaya ngaphandle kwakho." Uyangizwisisa? So ke ngizama ukuthi lokho kubaleka ukuthi usukile esibongweni sakubo wayokwendela kwesinye isibongo, sekuyabe yena uyayijika lento, useya kwesinye isibongo i ngokolwimi lwayizolo, hey, into engafanele ngempela ukuthi yenzeke, uyayibona. Kodwa ke kulungile, ayenzeka phela. Isikhathi sanamhlanje akusenandaba, sizawuthini? Kodwa nje uyazi ukuthi omama bakudala ngendlela ababe nepride ngayo ekuyeni emzini wabo, babengavumi ukuthi umuzi wabo namhlanje ububizwa kuthiwa asimelane, kusasa sekuyikwa Jacobs. Hayi, Jacobs wani yena lo? Ubani lo Jacob? Hayi cha, ngeke. Kulichilo nje futhi nasebantwaneni ukuthi abantwana phela ngithi banomama, banobaba. Akunjalo? Kunjalo. Ah, ngifuna sivumelane, kuvuma omama futhi kakhulu. Ngingavumi wena. Abantwana banomama nobaba. Omama, uma ngabe abantwana benomama nobaba, ubaba angafa noma ashone, kuthiwe simngcwabile, kodwa kuyi responsibility. Yingakho ngesiZulu singenayo lento ekuthiwa yini uncle vele ngesiZulu, aningixoxele, umalume ne? Umama. Umalume, ngithi umalume, umama eSwazini bathi umama we blue. Yakasha. Lalelani kunomntwana. All right, esiZulwini sinalento ekuthiwa ubaba omkhulu, ubaba omncane. Ngesingisi ubaba omncane wangeli. Akuna baba omncane nobaba omkhulu nani nani. Akho mama. Lento yayenzelwani? Ukuthi noma mina ngingasekho, kodwa abantwana bami, obhuti bami, kuyi responsibility yabo ukuthi lo muzi uqhubeke ufunction. Yingakho kwazi kwaba khona nalezi zinto zokungenwana nokulekelelana makuthiwa naku akunanzalo, yabona, umfowethu wami cushiswa ke ngingaboni ukuthi azongivusela umuzi, ngoba intombi mayiqome wena mfowethu, iqome zonke izinsizwa ezalwa uSimelane. Yebo phela, mawusekho. Mawusekho. usekhona bakwazi ukweqa lo mncele. Ngoba noma eqisela.